Uthi la bahlangana khona ababili nabathathu yena uyahlangana abe khona kanye nabo. Ayibongwe inkosi. Uma ngabe ngiyayithanda le baba uNtombela ethi uma ngabe uNkulunkulu ngalesikhathi abantwana bephonselwa esithandweni somlilo ayibongwe inkosi azange bababone laba babesesithandweni somlilo azange bambone unumber 4 ephonswa ayibongwe inkosi kodwa bezwa bona bengashi alibongwe igama lenkosi so nathi sinjalo asimboni asimboni uNkulunkulu esibambe endleleni kodwa simbona kuhambeka Haleluya. Uzibona uwile kodwa uyibona usuvuka. Ayibongwe inkosi. Uthi uyamvusa oyethile ezaleni. Ukwe amenza ahlale namakhosi. Uzibona ungaqualify kodwa ubona uqualifya. Ngoba isikhona indoda yesine. Ayibongwe inkosi. Ngiyibingelela inceku zenkosi egameni likaJesu nomama bonke egameni likaJesu ibandla likaNkuluNkulu lonke umzimba haleluya ngibingelela uSunday school emuva ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha haleluya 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 ake uwave nje egameni likaJesu haleluya Fight a good fight of faith. Ngizosho njalo ekuseni. Ngizohamba la bekuhamba khona umama umkhwana umama umagutshwa ayibonga inkosi. Hallelujah. Sizofunda 1 Timothy 6:12. Yilwa ukulwa okuhle kokukholwa ubambelele ekuphileni okuphakade owakubizelwa kukho wavuma ukuvuma okuhle phambi kofakazi abaningi. Lay hold on eternal life, to which you were also called and have confessed the good confession in the presence of many witnesses. Isaiah 46, I'm reading from verse 3. Ngilalele wena ndlu kaJakobe, yonke insali yendlu yakwaIsrayeli engiyithwesiweyo kwasesiswini yabekwa phezu kwami kwasesizalweni noze niguge nginguye yebo noze nibe yizimpunga ngiyakunithwala ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunetshatha yebo ngiyakunithwala nginikhulule verse 4 Even to your old age, I am he, and even to the gray hairs, I will carry you. I have made, and I will bear. Even I will carry and will deliver you. Baba, cela ubless the word. Baba ngegama likaJesu waseNazaretha nalizwi lakho eliphilileyo elingamandla elingumlilo elisiqondisayo elingamadoda okulwa Baba Somandla umntanakho eseme ngaphambile thetha Thixo ingcwele ngalo kule ndawo egameni likaYesu waseNazaretha zibonakalise Thixo wethu amen. Singahlala phansi bazalwane. Kunalento yezwi ekhona kulezi nsuku ayibonga inkosi. Uma ngabe uNkulunkulu edala umuntu wakhuluma naye ayibonga inkosi kodwa uma edala konke okusemhlabeni wakhuluma nomhlaba umhlaba decided ukuthi i-orange ihluke kuyinantshi amen um, umhlaba decided ukuthi i-watermelon ihluke kwijodo amen haleluya so ngifuna ukuthi sinake ukukhuluma kukaNkuluNkulu ayibonge inkosi haleluya haleluya ukuthi yena uma esekhulumile omdala weyinsuku nama isiphi isimo siyalalela haleluya. Ngizosho lokho nje ngizokukhumbuza ukuthi lokho asekushilo kuwe kuyikho and yikho kuzokugcina ebudeni bendlela. Haleluya. Angikhathali kunzima kangakanani okubona phambi kwakho, kodwa lokho asekushilo umathi mina Jehova ngizokwetshatha nasekugugeni kwakho mina uNkulunkulu ngiyobe noma kunzima kanjani you shall not die ungakabikho mpunga ngoba kuthwelwa ngamazulu and angeke usale endleleni. Kunezinto ezenzekayo endleleni uma ngabe singabazalwane, ubone ukuthi uyabona ke la engathi ngeke ngifike ku-60 noma kunezifo ezisemzimbeni wethu uzoma sesivukile iBP isiphezulu noma ubuhlungu baso uze uthi uyabona la u70 ngeke ngikwanise. Ayibongwe inkosi. Kodwa nasi isithembiso sezwi lakhe. Uthi wena ndlu kaIsrayeli uyeze uguge mina Jehova ngikwetshethe. Alibongwe igama lenkosi. Uthi noma uhambe esigodini sethunzi lokufa mina Jehova nginawe. Noma udabula amalangabini omlilo ungesabi ngokuba mina Jehova ngihamba nawe. Uthi ngiyahlelemba amagebhugebhu. Ayibongwe inkosi. Uthi I will order your steps. Ayibongwe inkosi. Uthi ngiyoyaleza ingelosi ngawe. Haleluya. Buka ukubaluleka komuntu. Akubuka ukubaluleka kwakho. Kwakumnyama phezu kodwa umoya kaNkuluNkulu wehla wenyuka. Wawulinda izwi. Ngizothi uma ungalisho izwi likaNkuluNkulu angeke kwenzeke lutho. The umama Magutsha uma ungammangaleli. Ngizothi uma ngabe ungammangaleli uNkulunkulu ngezwi lakhe ukuthi wena Jesu the kwase kuba njena manje uthe ngophila phakade ngase ngifa manje ngase ngibonakala ngiyisidalwa esidala kanti uthe umuntu uma isekuwe uyisidalwa esisha kwase kuvuka inyama ogqokweni manje. Haleluya. Uma ngabe ukhula ekhaya noma uma sikhula ekhaya kukhona ubaba ubaba umkhwanazi uma ekhuluma baba untombela uyakhuluma athi mina we wena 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 Charles ngifuna kube so kube so kube so abhaliwile uma ngasekho ayibongwe inkosi ukuze kuthi uma sengingekho bese iyafundwa lento. Uma seliqala lifundwa izwi noma lifunda iwili ubaba uthe uma sesenza izinto zethu singamantombazane ekhaya kuthiwa webusisiwe ubaba uthe. Haleluya. Uthi amantombazana angazalele ekhaya senenzani ubaba wathi. Haleluya. Ayibazalwane uNkulunkulu uthe uNkulunkulu ushilo. Yayi uNkulunkulu ushilo mani. Noma ngaqhamuka izimfundiso iphuma embusweni obumnyama kodwa uNkulunkulu ushilo. He has spoken the word. Leli sitha elilwa kangaka ukuthi silikhohlwe noma lisuke enhlizweni yethu. Kunesizathu mama uMkhwanazi. Yayi kunesizathu waye uNkulunkulu waqale wakhuluma iBhayibheli lingakabi khona. Hey! Kunesizathu ukuthi why uNkulunkulu aqala wakhuluma lingakazalwa iBhayibheli. First John shona uqala ukuthi ngangikhona ngingulizwi ukuba waqala wabhala incwadi kwakumele athi ngangikhona ngiyibhayibheli kodwa uthi mina ngangikhona ngingulizwi ulizwi wambatha inyama ayibongwe inkosi yingakho ufirst Adam akazange survive ngoba he was limited ayibongwe inkosi he was created lalingekho izwi kuye lithi izwi lwenkosi waphefumulelwa and he became a living soul uma ngabe kufika ingelosi kuMaria yakhuluma izwi yathi wena uzokhulelwa uzala indodana lehlizwi ladabula amazulu lambatha inyama egameni likaJesu ngaphandle kwentando yendoda leze emhlabeni lalenga esiphambaneni izwi likaNkuluNkulu yilo leli esikhuluma ngalo manje lalingeke ligcine likuKristu kwakumele ukuthi anyuke kwehla umoya ongcwele sikwazi ukumamukela bese hlala ngaphakathi kithi the Christ in us the hope of glory ayibongwe inkosi keep the word awukwazi ukulwa uma ngabe ungenalo izwi likaNkuluNkulu hlomani zonke izikhali zikaNkuluNkulu ukuze imivuka impi endleleni ukwazi ukukhipha ukuthi wena uNkulunkulu uthe abakho abasweli uma ngabe uhlatshwa ukugula uthe wena uNkulunkulu nguJehova Rafa ngemivimbo yakho mina ngiphilisile ukuze ukuze ukuthi ukufa kuyakudla kodwa uthi wena Jesu uthe mina ngemivimbo yakho mina ngiphilisiwe uzwe ukuthi hayibo nakho amehlo engabona ukuthi wena Jesu uthe mina ngiphilisiwe hayibonga inkosi ashaye umhla ka-25 hlaye umhla ka-26 ngicebile ekakhulu awu kimi Nkosi zingahlangani izinto nasi school fees wena Jesu uthe uma sengikwamukele ngicebile kakhulu ngicebile uthe fight the good fight the fight of faith awukwazi ukuba nokukholwa ungenalo izwi you need to refer you need to refer ezwini likaNkuluNkulu ukuthi uNkulunkulu you said in your word ayibongwe inkosi you said in your word ayibongwe inkosi hey bazalwane uma ngabe lidabula izulu izwi lidabula lize emhlabeni uNkulunkulu wayenza indlela yokuthi mina ngikwazi ukulamkela ngingadephendi kubaba uNdiweni kodwa mina ngiziyele ngqo kuThixo ngizifundele ngingasho ukuthi ubaba uNdiweni uthe wena baba uthe kodwa ngithi baba wena uthe Haleluya. Lento ifuna wena ukuthi wenze isinqumo. Uzwe kahle ngoba kunomehluko between i-listening and hearing. Ayibongwe inkosi. Khona abezwa nje kodwa khona abalalelayo. Ayibongwe inkosi. Uma nililalela nokulilalela izwi likaNkuluNkulu ligcine amazwi ami. Niyoba ngaphezulu kwezizwe zonke. Uma siza kuNkulunkulu sisuke sembethe iconfusion sisuke simbethe icover ipoverty sisuke sembethe izinto eziningi kodwa uma ngabe singene sithola izwi likaNkuluNkulu iyaqathaka iconfusion ufunda izwi likaNkuluNkulu kuqathake ipoverty uma ngabe ufunda izwi likaNkuluNkulu kuqathaka okunye uma ngabe ufunda izwi likaNkuluNkulu usuku nenkinga Uma ufunda izwi kaNkulunkulu kungenzeki lutho ngoba uthi mina ngingulizwi, wena usuke uthatha uNkulunkulu wamfaka kuwe. Izwi lakhe uma lizwiwa ubumnyama bubaleke. Uma ethi let there be light, ubumnyama zange buze kubani ukuthi senze njani, bazi ukuthi sami isikhathi siphelile, kwaqhamuka ukukhanya. Insizwa igcina kanjani indlela yayo? Ngokugcina izwi likaNkulunkulu. Intombi sevayiva kanjani? Ngokugcina izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Musu ku waste energy ngezinto ezi useless. Just keep the word. Okunye kuzozenzekela. You don't have to do ama research unnecessary. Just keep the word. Hallelujah. Ake sishaye izandla sishayele umoya ongcwele egameni lika Jesu. Singabi ignorant. Samsoni waba ignorant. Several times uNkulunkulu emupha ichance but waqhubeka. Wagcinaphi? uNkulunkulu uyakuphi isikhathi sibe ignorant, but keep the word, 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 keep the word. Hallelujah. Angeke uzwenze lutho, zikhona ezinye izinto ongeke uzuzikhulekele ezidinga ukuthi nje wena Jesu uthe when I'm weak, when I'm weak, that's when I'm strong. When I'm weak, that's when I'm dangerous. Wena uhamba wazi ukuthi yeyi ngaze ngaqamba amanga, kodwa ngenxa ye-assurance yezwi lakhe ukuthi wena baba uthe uma ngabe ngizwa amandla ephelile, that's when I'm more dangerous. Yikho siyeka singene ezintweni ngoba that's when i-arrow yethu, i-aroma yethu ephuma khona. Ayibongwe inkosi. Alikho iphutha. uNkulunkulu ufuna izwi lakhe liphume kuwe. Haleluya. Ayikho enye indlela. Noma ungazama amanzi, uma ngabe ungenalo izwi angeke akusebenzele. Noma ungazama intambo lesi ezisebenziswayo abantu, hey, izwi likaNkuluNkulu lingaphezulu, lithi liphula imisedari yaseLebanon. The word of God likwazi ukushintsha inhliziyo yakho, shintsha indlela ocabanga ngayo. Uma ngabe ufuna iconviction ephelele, isezwini likaNkuluNkulu. Ayibongwe inkosi. Sifunda ukumuza uNkulunkulu ekhuluma nathi. Into eyenziwa yisitha ukuthi singakwazi ukuzwa uNkulunkulu ekhuluma nathi, singakwazi nokumbona ekhuluma nathi. uNkulunkulu uyakhuluma, especially kulezi nsuku, izinto ezenzekayo. uNkulunkulu uyakhuluma, unguNkulunkulu ongathuli. Alikho iphutha kuwe wena, ilukulo kuhle. Gcina izwi lakhe enhlizweni yakhe, gcina izwi likaNkulunkulu enhlizweni yakho ukuze ungamoneli. Hayibonga inkosi. Uma ugcina izwi likaNkulunkulu angeke kube ukhuzwayo, lizosho kuwe ukuthi no. Ayibonga inkosi. Uma ugcina izwi likaNkulunkulu yile lizosho ukuthi stop. Ayibonga inkosi. Uma ugcina izwi likaNkulunkulu yile lizosho ukuthi now you can go. Haleluya. Uthi unamahlombe abanzi. Phonsa kuye. Ungazithwaleli. Ngifuna umuntu ozocela uNkulunkulu ukuthi amuphe a listening skill. Uma ngabe izwi lifika kuMary lafika walireceive. It was a message logos la la incarnator laphuma selingumntwana. Hallelujah. uNkulunkulu umerelease izwi lakhe is expecting irima. There must be a divine incarnation lakithi. And uyifakile that tool yokuthi uma ulizwe izwi lakhe kwamele ukuthi lenze umsebenzi liphume likhipha ama results abonwa ngumhlaba. Uma ulizwe izwi likaNkuluNkulu lingawenzi umsebenzi, okusho ukuthi ulifunda wrong. Okusho ukuthi uma ufunda izwi likaNkuluNkulu ungabi namehluko, unenkinga. Ngifuna umuntu emini ozophenduka sesima ngeenyawo. Baba ngiyaxolisa, bengithi ngiyakuzwa, ngikulalele kahle, bengi wrong, kodwa ngiphe a listening skill ngizokwazi ukuthi ngenze intando yakho, ngenze lento oyifunayo. Bayezwa kodwa abezwa, banamehlo kodwa ababoni, banezinyawo kodwa bahambi. Iphele yondlebe yokuzwa Jesu khuluma. Funa umuntu ozothi ungangedluli Jesu, ngiyaphenduka Nkosi, ngiye ngahamba ngakhohlwa ukuthi wena Nkulunkulu you are still the same God owahamba noIsrael ehlane. Babethi uma bekhala bethi balambile, you provided mana. Ngikhohliwe Nkulunkulu wethu ukuthi wena unguNkulunkulu owanika uIsrael amanzi. Uwena Nkulunkulu ongaguquki. Khona lento uNkulunkulu mina bese ngiyikhohliwe ukuthi wena Nkulunkulu nguNkulunkulu ongena nomuntu esimeni, ukuthi wena Nkulunkulu unguloThixo ohamba nomuntu. Mina bese ngikhohliwe indlela ubuhlungu engidlula kubo, bese kungathi ngihamba ngedwa. Baba ngiyaphenduka. Funa lowo muntu othi ngiyaphenduka, awuqale phansi ulambule futhi izwi lakho kubo, awuqale phansi uzembule, akuqale phansi ukhulume futhi. Ngizolalela, ngizimisela ukwenza ukuze kubonakale icebo lakho, ukuze kubonakale isizathu sokwehla kwakho, bonakala igazi lakho ukuthi alichitheke langamahhala. Funa umuntu, ngifuna umuntu azofuna ukubona amandla ezwi egameni likaJesu. Israyeli ehlane, impahla aphuma naye eGibhithe, wakhula naye endleleni. Asizwanga ukuthi kwavulwa ama-factory, bese ngikhohliwe Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Fight, fight. Don't just fight an ordinary fight. Fight a good fight of faith. Kodwa ilwa ngezwi likaNkuluNkulu. Funa umuntu ozoma esikhaleni. Ozobiza igama lakhe kholwa.